Ake sibingelele obingelele babudokotela bosizibojabula umfana omuhle njengekhehle yomzukulu amancengezi angesisolo futhi ngixolisa. Bakithi ngithatha leli thuba lokuthi ngibonge support yenu. Today we finally managed to achieve izinto ebengeke achieve. I've got a topic that says the urban life in Durban. The urban life in Durban. Lapana ngisungule i-channel. It's growing very fast. It is now tapping to 2011 people last time I checked. Viewership yakho is surpassed 7,000 people within 30 days. The channel is growing. Angakayipost ngisazoyiposta. Listen to me carefully. Angakayipost ngisazoyiposta. La channel into engiyenzayo ngayo. I travel ngihamba ngishoot indawo. KwaMash Hostela nginile khona ngashootha. Wema Hostela nginile khona ngashootha. Umlazi ngishuthe wonke. Ingonyameni ngishuthe yonke. Umgababa ngishuthe wonke. Umthwalome ngishuthe wonke. Kuzoba i-Harding ngishuthile, Port Shepstone ngishuthile. Asinye South Coast by far ngikhave almost South Coast ngikhave ngo65%. I-South Coast okushutha khona. Into engizoyishutha sincerely ngiphinde ngiyishuthe ngigcizelele umthwalome. Ngifuna ukushutha ngipenetrate umthwalome, ngiqede kumthwalome, ngishuthe umzinto wonke ngiqede ngawo nehloko zengiqede ngawo. Phume lapho ngene exoxo ngiqede ngibuyele emzimkhulu ngiqede ngisho ukuthi ngihambe ngishutha kule ndawo uNongoma ngishuthe wonke iFrahead ngishuthe yonke uNongoma ngishuthe from Benedict Hospital kuze kofika eShowe ngishuthe yonke Melmode ngishuthe yonke zonke lezo ndawo kwaMashu ishuthile kufika yilento unqetho sishuthile le nto kuzoba iEmbo sishuthile driving from all the way to Durban, Hammerstay sishutile. Come to from KwaNqetho kuze kuzofika in Durban sishutile. The whole of Durban siqedile ngayo. Durban ngishuthe from King Edward to Eddington. Sishuthe siqedile ngithi we wasted it all. We've done about Durban. Newlands East sishutile. Newlands West sishutile. Ngamabomi Wentworth angizange ngishuthe because it's oversaturated with internet. NeBluff ngeke ngize ngishuthe futhi. Angifunda is oversaturated. Thereafter ke ngenza ama deep strike endawo zasemakhaya kakhulukazi. Go to kwaNongoma bengishutha ku penetrate endawo zasemakhaya. Idolobha noNgoma ngugoqoze wonke ngaqeda ngabuyisela eceleni. Ulundi ligoqoze lonke ngaqeda ngabuyisela eceleni. Melmode shayo ngaqeda ngabuyisela eceleni. Showe it's beautiful. Ngishaya lonke ngithatha ngabuyisela eceleni lento shutha konke engishuthe lama footage engwenza the very organic you cannot get them anywhere. That is certainly current. You cannot get them anywhere. Okay, umthwalo mesuwushuthile wonke but besenza i-night vision besuwushutha nje ebusuku ngama besibona how does it look like shutha umthwalo ukuze uzofika eThekwini. We did it as well. Thathile lo footage yakhona yinhle strong iyazivumela. Then engisho ukuthi ke nawe ke ngizofuna ukuthi ungene sikushuthele i-village yangakini because njengoba ngizoshutha umzimkhulu ngizoshaya ixoxo ngizoshaya i-high flats ngishaya ixoxo ngishaya umzimkhulu ngibamba ama village akhona. Then mase ngibuya nalo footage ngiphinde nginike futhi lo footage ngithi nazo lo footage ngena kwi channel ungena nje lo channel The Urban Life in Durban. Okulandelayo ke ngoSeptember ngizobe sengi-approacha ke inkampani ezifuna ukuthi siba advertisele izimoto zabo. Sizobe sihamba ngazo kulezo ndawo indawo esele ukuthi ngiyishuthe uma ngiqeda ngeKZN angiyi Eastern Cape angiyi eMpumalanga because I'm not prepared to do eMpumalanga. Mengiqeda ngizokwenza iLesotho. Ngizokwenza iSwazini. Engeke ngiyenze eMozambique ngamabomu. Mozambique is just too large ngoba ngimosha isikhathi sabantu. Ngizokwenza iSwaziland ngipenetrate for 2 to 3 days ngiqede. eLesotho ngizohlala 2 days ngipenetrate ngiqede. Ngohamba ngoFriday ngihlala iSaturday ngihlala uSunday ngibuye ngomsombuluko ekuseni bese eLesotho la iduzana ngibuye ekuseni ngizongena emsebenzini. It's about 6 hours ukusuka eLesotho zelana ukuthi uyayazi into yenza. Thereafter now 7 hours not 6 7 hours. Ngizo approacha ke inkampani ezezimoto. Abanemoto zangempela ayama imoto angishintshe umsangano wemoto mina
angifuni ukubiza amagama emoto but ikhampani yokuqala ngifuna ukuyi-approach ngiyinike ispace ngiba advertise le moto yabo. I'm not asking for money ngi-right malini nginayo imoto futhi 4x4 ngi-right nama 4x4 zawu2 bethe ngazi ukuthi mekuthiwa ngenza into nginama 4x4 zawu2 anginika lento engiyifuna futhi ngi-right emotweni but I need to give them exposure as well. Ngifuna iShangan ama-Shangan vans banemoto ezincane banama SUVs. Those people base China that struggling lo mase ngibuka uGAC GAC not Jack GAC ngifuna ukubabuka nabo ukuthi ngeke sikwazi ukuthi nabo siba add initiate nabo. Thereafter mase ngibuka ke abaka JAC Jack Motors even though ngihambe imoto yabhatha ngikaze ngishuthe angeke futhi ngibashutha ile moto ngenza la terrain ukuthi namhlanje sihamba ngemoto ukuthi nokuthi no imina engazihamba moto akekho umuntu engimnika slot nespace ngizobe ngithatha lelo but that will happen only ngoSeptember. I-channel ke engiyenzile siposta every day because if ungena la channel we are told ama video apostwe every day and iMayville siyishaya iMayville kabuhlungu sangena iMayville yonke sayigoqoza Chesterville Masixha sawubulala sawelela ngaphesheya koma zakhele sabulala ngenduku nakhona saphuma Claremont siyibambe ngenduku sayidedela saphuma futhi nakhona engisho ukuthi sengizopenetrate ke manje olindelani inanda mawoti ngoqokazi ngifuna ukuphusha hamba nathi siphume phezulu lindelani Daniel siphume phezulu sesikhuphuka kodwa sizosigcina ophongolo engicabanga ukuthi kungakuhle sisebenzise imoto yakho izothola i-viewership enkulu kakhulu uzothola ngoba into engizoyenza ke ngoSeptember ama video engiwashuthile the urban life in Durban azosplitwa amanye azongena ngapha kuba budokotela because viewership kakhona it is augmented just too high and amanye aphinda angene ngapha ku sister channel ngizokwenza kanjalo kokubili kubalansisana. Thereafter ivideo engizobe ngiyenzile ngemoto yomuntu izobe isiphoqa ukuthi ngiyiboost lo video leyo kuze ukuthi it reach out kubantu abantu ngoba phela umuntu unginika imoto yakhe ungithembile imoto yakhe and I have to do nami justice kuye. Thereafter ke ngizobe ke sengi-approach but angikusho be-YouTube ngizobe ngishutha ngemoto ezintsha kuphela angifuni imoto yakhe endala angifuni nje ukujwayela kapha ngifuni nje imoto yakhe endala. Thereafter ngizobe ngitarget ukuthi ake kuphushwe le moto zase China esibona ukuthi ziyastrugglisha zikukhompyutha nemoto zase entshonalanga sibona ukuthi mesizipusha ama-China are they willing to sponsor into ezifana lezi are they willing to do it even imoto noma ngabe as long benemoto abazi ukuthi izoba off-road ngoba noma ngabe siyahamba yazi ngeke ngahamba ngangena lana eChesterville engene eChesterville inavigator ingitshela ukuthi umgaqo uyaqhubeka ngifike umgaqo yaphela mengithi ngiyangena laphana ukuvuza amanzi xhaqhaza amanzi kwenza yonke into angikho lapha but imoto afuna ukuthi ngiyifake ku diff mode ngawulokho diff yakwazi ukuthi iphenduke yaphuma otherwise bese kuzoba imoto estakile sofuze ngiphushwe wenze yonke lento le ngisho ukuthi ke preferable ukuthi ngisebenzise imoto ezingama 4x at least mengayona i4x akube imoto ezingama EVs nginezizathu ukuthi why ama-EVs ama-EVs anenkinga ukudayisa kwadayiseki but we have to expose them ukuthi how good they are. We have to expose them how good they are, what benefits are they carrying driving around with EVs. Uma bezongisponsor EV meaning that ngizobe ngenza amadolobha kuphela. Go to ubuka ivideo yami yase Vryheid. iVryheid ngishaya idolobha. Go to ivideo yami yase Ulundi ngishaya idolobha yonke Ulundi meaning that lapha iEV i-right ngoba umgaqo khona usuke ulula. But mengizongena emalokishini ngeke ngangena eLamonti umgaqo khona ulimele futhi ngicine ngiyilokhile futhi ngoba imekhona okwenzeka la angizophuma la ngoba kunamanzi kunayo yonke into ubona ukuthi la ufuna ukuthi imoto iwaphendule lonke amasondo kanye kangena emabheleni nakhona futhi uqhamuka phansi emzumbe ukhuphuka uthi lapho ifuna ubalansise nje imoto ibalance kahle nakhona ngayilokha udiff ikwazi ukuthi izophumela phezulu ngisho that is why not that I'm begging ukuthi akube kodwa nje preferably imoto esuke iyubamba kahle udiff lapho sobe senza ke ukuthi abantu ke abafuna ukuthi siba promote imoto zabo that will be only happening ngoSeptember ukuthi abantu bathi hayi babudotela sinayo imoto ukuthi you can take lo moto ushaya lezo ndawo as long as uzosiphushela ama sales sikwazi ukuthi ngoba inhloso enkulu yenu ukuthi nidayise imoto but
akwenzeki labantu emaqashela ama-influencers they are lazy babhizinisi izinto notshwala nokugqoka kahle nokuthuka abantu but when it comes to efficacy with business they are not showing up, they are not standing up. Siyazi badayisa imoto but sikaze sibabone beme beach besifundisa ngemoto, sikaze babone bese Blue Lagoon bephethe amakhamera beshuthela imoto, asikaze sibabone. This is babudolo kade kunempucuzeko la akaze sibabone futhi belapho nalo moto le ngoba phela umuntu uyimoto ufuna uye endaweni nesicefe uye eJokhools lazime kanje ngeqiniso yabo une short le moto lo muntu izoba ne-export but abona bakwezi bathi zidlu petrol. That is what I learned. Angikho lapha. This is babudote. Yeah, ngise 10:04 10:05 10:01 ama-institute babudote 10:04 10:05 10:01 babudote zonke le ndawo ezisebenzisa kodwa nje manje ngivule isigodlo sakho la engikuzokunika khona isigubhu somdlebe ngo-25,000 rand uzosicaba lesigubhu ushise umdlebe wenze wonke amasiko akhona ngizokunika sona leso sigubhu leso ngo-25,000 rand. Then mase kubuthi uthi awunawo 25 kodwa uyasifuna isigubhu uzonikwa ingcabo kuphela. Ingcabo zakhona is 2,650 rand just ingcabo kuphela. Sikufaka ingcabo zakhona kuphela sikudedeleke usuzokwazi ke nawe ukuthi uqale izinto zakho. Uma sekusebenzeke sekwenzeke izinto usuyabuthi babudokotela nami sengifuna isigubhu somdlebe, ngiyafuna manje isigubhu somdlebe. Uma ngabe ngangicabile ngaso, uma sengikuthatha futhi ufuna ngisicabe futhi ngoba sengazivuselela emzimbeni wakho. Yeah, ake sikhulume into zamabhizinisi. Bakithi siningi into ekufuze ngabe siyazithinta but thina sibuye sisabe uzithinta. Elokishini okulona everything is normal. But when you can make it more normal, uqala ubone i-traffic okade ungayinaki. Elokishini okulona kunabantu abaningi abanezingane ezincane. Awukwazi lokho wena. But baningi abantu abanezingane ezincane ubona kulahla kwabaphampa ukuthi ibantu abaningi banezingane lana. Uyazi uma ngase uzivulele abantu abaningi we learn that ukuthi abantu abaningi basenza ama-shift emsebenzini babuya bekhathele bla bla bla. Uyazi elokishini ungathatha imoto yakho uyikhiphe nje vese ifile. Uyikhiphe nje athi ufana ayikhipha ayibeke la. Mase la ngaphakathi upende kahle, yabo? Upende kahle la ngaphakathi la kade kuyigarage lakho njengoba likhudlwana kuyi-double door garage. Uzikhiphe zombili imoto ziwele then uthathe kuyisaka uyi-bikers bayithathe. Uthathe lo mali leyo, uthenge imishini le ngizokutshela yona. Uyipende ilokho igarage kahle lakho, umusu ubeke izitulo 1 2 3 4, izitulo eziwu4 lapha yana ezingasuki ezimountwe phansi izitulo zakhona. Mase ufaka imishini ewu2 esibizwa ukuthi ama-tumble dryers, imishini yokomisa iwashing. Umusu ubeka imishini ewu4 yokuwasha ingubo. Ubeke imishini ewu4 yokuwasha ingubo. Njoba uthi awusebenzi, ubeke imishini ewu4 yokuwasha ingubo. Ubasket u60 rand. Ngamabomu basket u60 rand. Thina la ubasket u120. Like just wash ama dry clean. Ubasket u60 rand. Mase ukwenzile lo wayifaka imishini le u4 le washa u2 le yomisayo. Izitulo lezi eziwu2 yabo. Umuntu uzoyilinda iwashing yakhe. Umethi akazoyilinda iwashing yakhe u70 rand. U10 rand we-storage ukumgcinela ingubo zakhe. Kwenzela ukuthi laphana le ndawo ozokuyibeka ukufaka ingubo akubo 10 rand ubale imali. Imbobo bese u100 uyazi ukuthi no 10 rand aba 100 wena against the wall abanamathela abadinga ukuthi nje ukuthi umefaka iwashing yakhe laphana u10 rand bese izoyithatha. Period. Asiphumeni lapha. Mase uthola imphongolo ama-Jojo tank laba abathatha 1000 liters. Thatha o-Jojo tank abawu2 abathatha 1000 liters. Mase labo Jojo tank ucela umuntu ohlakaniphile owenza plumbing uthi ucela kwenzele akufakela ama pressure pump indawo zombili indawo yodwa lenye uJojo tank obephezulu i-pressure pump yakhona izoba i-force of gravity ezophoqa amanzi ukuthi lana nje ujathi ukuphusha amanzi angena emshinini. That's all, that is what you want. Thereafter into yenzayo amanzi kufuna rotate, yabo? Lamanzi aphezulu amanzi azobe eqhama ngapha kwe-grey water azongena lana aphinda abuya amanzi omshini ukwasha ufuna rotate ngoba wena u-understand ingubo aziwashwa ngamanzi aclean. Amanzi aclean awazi clean ingubo. Into eclean ingubo insipho. Period. Ngalo ndlela kuphuma ngokutheni i-dry clean babudokotela idla amanzi. I-dry clean onga amanzi ngoba wena usowesebenzisa only 1000 liters. As much as wash 1000 liters kuphela because amanzi ayacirculateela wona ayicirculate. I-filter ozoyisebenzisa laphana it is sand and grey stone.
send Greystone ube nje amafitha njalo lo manzi insipho izosala kuyo yonke into wash. You can make a lot of money because abantu abawu10 abawashelo ngosuku 600 rand times 10 6000. Into wena kade ungayicabanga ukuthi wena njengoba uhlele ekhaya ungakwazi ukwenza u6000 rand. Ubungayicabanga leyo nto le ngoba siyakutshela labantu bawu10 bawashe ngo60 rand bakunika u600. Uma uyithi eda lo mali ihlaba u6000 uma ungaphushi kakhulu uma uhlele ekhaya wenza 6000 ngenyanga kumini iningi lo mali. Thini kuze kube ilaundry yakhe iyaziwa. Thini kuze kube ilaundry yakhe iyaziwa. Imisi yaziwa usuyahamba manje ke usuwandisa imshini. Uyandisa kanjani pho imshini babudokotela? Imshini yenziwa into ekuthiwa i-towering. Omunye uba phezulu omunye uba phansi. Le phansi ivule eswini, le phezulu ivule eswini. Ayikho evula engama rooftop evula phezulu. Yonke ivula leswini. Uyakwazi ukuwasha phansi, washa phezulu, washa phansi, washa phezulu, washa phezulu. Period. Yini wena uyifunayo? Yini uyifuna? Ngoba if le machine yonke ikunika u24000 a month at the age of 59 years old, iningi lo mali. Iningi lo. As much as a car wash. As much as a car wash. A car wash when the same thing with car wash. When the same thing with car wash. With car wash when the same thing. And then layer automated car wash ungayijah. You cannot afford it because it's too expensive. It's about 350. Umufuna abakufayela umshini automative. It's very expensive. Uzothatha imali yakhe pension wenza into ongazo uyibone ndawo ilimali bayidemeje ngoba efuna ukuqasha ingane zabo. No. Enza a car wash but use grey water. Use grey water. Period. Use grey water. Ake siyibukene sinikane nje amathipha amaye ukuthi Jose esikhulile nje yini enye sesingahlehla naye enombolweni zamaqiniso. Oyibuka i-car wash, oyibuka i-dry clean. It will change everything. It will change everything. I-car wash, use your yard. Use your yard. Khipha le moto zakho ezibhake lapha. Use that as car wash. Later, ufaka i-vending machine. Later, put vending machine. Slowly, and you grow. And thereafter, convert your whole house into a business zone. Uphume uhambe uyihlalela eflatini. Eflatini uzorenta u9,000 lapha eflatini. Umuzi wakho ubukunika 45,000 every month. Ngoba usugenerate for a business. This is Babu Toto. This is what I'll follow. Kinithandani. Do what I said. It will change you. Goodbye.